2 akasokubuya ngene this year yozangene next year ngomhla ka-22 but isizwe sonke sakwelizwe esikuthandazelayo ukuthi akangene aphume ephile ngoba makwenzeke kanjalo God is happy with the nation kodwa uma engenile umkristu wangabuki kumnyama kulowo nyama. Ngizama ukubonisa i-purpose nomsebenzi we-representative okuthiwa umpriest. Umpriest akadingi ukuvutha, akadingi ukukhuluma naNkulunkulu, akadingi ukukhuluma nabantu aprofetha athini avutha enze njani enze, udinga ukuba nyulu abe holy ukuze akwazi ukungena in the presence of God and come back alive. Mayenze njalo uyifulfilling inkonzo qedile noma engakhuluma ungayilimi manje holy enough to get behind the veil and come back alive. Uhaleluya ngaphandle basobe minye bonke ngaphandle kuminye ukuthi Nkosi yami uyangena namhlanje akaphume ephile abuye lubuyayo lapha ngale kweveil babembopha ngentambo mayengena bambophe ngentambo ngoba maye wafela khona abazokwazi ukumlanga komele bamhudule ngentambo bamkhiphe. That's how intense it was. Naye bophela izinto ezikhalayo la ukuze mayenze into efafaza esho ukuthi impepho yenza ini mayenyakaza lokhu phekhe bendawo yaphila kulekani ngathi uyaphila kusakahle. Why bejabulela umuntu oyi-one? Because their lives depend on him. uJesu wenza leyo nto ke basebenzi. uNkulunkulu lase strategy asisebenzisile la sifunda khona ukuthi lo mzalwane laba priest ababekhona kuqala babekhethwa beshintshwa njalo ngoba high priest labo beshintshwe njalo ngoba babepreventwa ukufa. Fanele khethwe umuntu aphinde naye asebenze afe aphinde khethwe umuntu but khona oyedwa athi ngayo uNkulunkulu wena you are a priest forever in the order of Melchizedek. Now no kunye uthando kwangelinye ilanga but lento ukuthi uJesu is a priest forever isho ukuthi ke uJesu usendaweni engcwele enamakhono asidinga ukubopha ngentambo uJesu ngeke afe. Yes, wahle it is important ukuthi uJesu akafe ngoba awudingi kuminga ukuthi hey what if efa njengalabo abakudala. 2 njoba engene phuma he's alive. Thina we are celebrating ngaphandle kumpriest wethu. Asidingi kwenza lutho umpriest othwele umthwalo. Ukuphila kwethu nje our salvation usindiswa kwethu usemagqalabeni kampriest as long nje yena enyulu. Now into emnandi ke ngoJesu status sakhe asishintshi. Lo mbhalo lona ucizelela lo nto la uthi uJesu he lives forever and he forever lives to pray or to intercede. Verse 25. Therefore, okay, the last part eating. Because he at all times lives to make intercession for them. uJesu nje is forever uJesu uyashweleza is appeasing God on your behalf. uJesu akadingi ukugcina uNkulunkulu for anything ngoba akanaso kodwa awuzisela wena isho njalo
uyawuzithela thina nje kubaba. Wena uyaphithizela la emhlabeni uyavuka uJesu constantly. Noma ungawa wena ngapha but constantly uJesu lokethe baba. Uzovuka. Futhi inhlamba la benje kwenzeke lokho kodwa uYesu constant. He forever lives to guarantee your salvation. Now, iphathe ngenhla ithi he is able. Unako. Able, unako, akabhatalisi unako. It is within his power to save to the uttermost. Akachichiyeli, akabhataniseli nje sakuhlanganisele, akakwenzeli plan njengamanje uyawule khona make a plan. He's not making a plan. Akakuzama. But he is able, he is qualified enough which anybody who comes to him can guarantee his salvation to the uttermost. Awuzusindiswa kuthiwe kodwa. Uma uyisindiswa yini ngoJesu is high quality, ayikho ebhengcono kunale. Ayikho isalvation ezoba ngcono kunale. Angisho lokho sengithatha phansi sewushawulile. You see, umpriest esinaye is a God man. uNkulunkulu uthathe a second person in the Trinity. Wamenza umuntu. Ngitheni nina ngithe umpriest sympathizes with the people, not with God, with the people. So, mawufunda wethu lapho ukuthi umpriest onjalo usifanele thina. Mawufunda kuse same chapter, I think verse 26 or so. Uthi umpriest onjalo usifanele thina. He's a God man. Now, when uNkulunkulu ayenzile, uthathe the second person in the Trinity, wamehlise, wamenza emhlabeni, wamenza umuntu. Njengoba sikhuluma manje, uJesu is a human being. He will always be a human being. Forever. Because he must always represent you. You can't be represented by angels or by the spirit or by anything. You must be represented by a human. Now find out who endaweni yakho. Hayi imbuzi. Uma futhi uzorepresenta wena ezulwini, kufanele ukurepresent umuntu. Washintsha uNkulunkulu wamenza umuntu ukuze wena ube ne-representative qualified, more than qualified. Wayimthithiyela le-salvation nakutatazela umincile lutho relax cause uNkulunkulu. Sendaweni right, we are in good hands. There is no better hand than Jesus. There is no better priest. There is no better savior. He is a God man. As I speak to you now, there is a man in the Trinity. We treat one but there was no human being in the Trinity. It was the Spirit. Everybody there was Father, who is the Spirit. There was the Word, which is the Spirit. And then there is the Holy Spirit. There was no man. Washintsha oyedwa wabo. Waba umuntu. Buze represent wena. uJesu akayena umuntu ngoba ethanda kuba umuntu, kodwa umuntu for your sake. Amen. Unomzimba utangible, unomzimba nezinwele nenhlebe namazinyo nomzimba nezinyawo njengami. Hayi ngoba ekuthanda lokho. Wenzela wena. Otherwise he is the Word. He is the Spirit. His true nature is that of the Spirit. But wambathi inyama so that wena ube ne-representative ezulwini. Now uyohlale njalo ngenxa yakho. Babona umetatazela la. Okugcina sengihlala phansi. Enye uNkulunkulu abenzele yona. Chapter 1 verse 14 ka-Ephesians. Okay, nayi verse before ngiye la. Verse 22 la kade sifunda khona uthi verse 22. Through this oath Jesus became the guarantor. He is the guarantor. The guarantor is this. If my daughter
efuna ukuyofunda e-UK engenayo imali, you can go to the bank athi ngicela ngiboleke 300,000 ngiyofunda e-UK. Bethi what if ungasawubuyisi? You must get a guarantor ngoba unalutho, awunamuzi, awunalutho, sizoyithola imali yethu uma kwenze ungasayikho. Kufanele athole i-guarantor, kufanele kuvele mina ngithi fine mbolekeni imali, uma engayikhokhi niyifune kimi ngoba mina nginawo amandla okuyikhokha lo mali. Ba-check-e mina, hayi yena. After that abasamcheck yena, ba-check-a mina. Am I able to pay? Do I have enough assets ukuthi uma kwenzeka ngakhokhi yena bayifune kimi imali? In doing that, I become a guarantor. Angitholi lutho mina, uyena otholayo. Okwami nje ukuthi should she fail, I step in. Lithi iBhayibheli lami uJesu, he became a guarantor for your salvation. Uma kwenzeka ufaila, uJesu must step in. This is an act of God. Ukonke uNkulunkulu ukwenzela ukuqinisekisa ukuthi wena uzoba sezulwini in eternity. Ingakho uNkulunkulu angathatha salvation ayinike wena, athembe wena ngayo. Ngeke ake kulaste the hour. Ngabe usuwile kwaphela kwalowo salvation, wabuyela ezonweni, wachitheka yonke into. But knowing ukuthi wena wakhiwe ngenyanga, wakhiwe ngobumba, awuthembeki, awunawo futhi amandla, wathatha i-salvation yakho wathi ayigarante uJesu, yena onamandla, ukuze kuqinisekise ukuthi angeke ufeyile. If ukwenzeka ufeyila, uJesu must pay. Aningesu ngokugcina chapter 1 ka Ephesians verse 14 uthi asekwenzile lokho uNkulunkulu, ziningi izinto ayibalayo lapha. Mayifika verse 14 kodwa uthi asekwenzile uNkulunkulu uphinde wanika umoya wakhe, another person who is the third person in the Trinity, wamfaka kuwe oyedwa. Okay, uNkulunkulu is the initiator of your salvation, hayi wena. Lokho nje bangishilo nje, when doesn't value idokodo la kusilo ukuthi wena going to heaven. uNkulunkulu yena walivula, waliqala phansi, waprovide umuntu from the second person in the Trinity ukuthi agarante usindiso lwakho. Owesithathu umuntu okwi-Trinity naye wamfaka kuwe as a deposit. Sisiphelile isikhathi. Ngicela ukuthi sifunde esisebenza ngaphansi. Landelela igama eli-guarantee again. Ephesians 1:14. Konotoli. Ngenxa yalokho uqanga amadolo. Ephesians 1:1. Oyisibambiso sefa lethu kube ukuhlengwa kokungokwakhe ukuze kuthuswe inkazimulo yakhe. Amen. Uyisibambiso sani sefa lethu. uNkulunkulu njalo lokhuluma ngayo. Chapter 14 mina uthi who is the guarantee? Umoya Ingcwele lo kuwe ukuqinisekisa ukuthi wena uzothola zonke izinto eziyi-inheritance eziqondene nawe. Uma kungenzeki lokho, okay, okugcina iphathi yokugcina ithi to the praise of his glory. Angitshilo njalo? Yes, to the praise of his glory. If kungenzeki lokho, let's say kungenzeki ungayona ezulwini, you know what will happen? Okay, angibonisa ngicela uba mhlawumbe isebenza kanjani i-deposit le nto uphola isho la.
uPaul wayisho lana ukuthi uma ufuna ukuthenga something mhlawumbe ufuna ukuthenga umuzi ufaka i-deposit, right? Bese kuyaqhubeka ama-transaction kuqhubeke kuze kufike isikhathi ukuthi ukhokhe yonke imali bese umuzi ubuyela ngakuwena. Ufaka i-deposit lo uyifakayo uyifake kanjalo uqhubeke kwi-process. Uma along the process wena ufawundwe wena othengayo ufawundwe at fault, ifeyile i-transaction ye-sale ngenxa yakho, uyayiluza i-deposit yakho, uyayiluza i-deposit. Now, uNkulunkulu has done the same. Khona manje nje kune-party yemoto ofanele ngiyithenge, bafuna i-deposit, abanayo shop, ayikho. Uma ngiyi-order bona bathi no asinayo shop, kodwa singayi-order for you. Kodwa ukuze siyi-order, faka i-deposit. Faka i-deposit. I-deposit isho ukuthi kwenza bona baqiniseke ukuthi ngizoyithenga. So uma bespend imali, babona bazoyikhokhela in full bona la bayithenga khona. Uma sebeyikhokhelile bayazi ukuthi mina ngizoyikhokhela le mali lento bangithenga ngizoyithenga, angizoyiyeka ukuthi hayi ngiyayiyeka manje ngisaqhubeki sengiyayiyeka. Angeke ngikwazi ngoba sengifakile imali yami. Uma ngingasaqhubeki I will lose. And therefore i-deposit engiyifakile it guarantees ukuthi i-sale ngizoqhubeka nayo. If ngingaqhubeki nayo I will lose. uNkulunkulu wenze lokho wathatha the highest price anayo, part of him wabheja ngayo. Should I fail to save this one, I will lose the Holy Spirit. Part of God will be lost. And God will see God. That's the length. That's how far God has gone to guarantee your salvation. That's how far God has gone to make sure, to secure your future in heaven. The second person in Trinity, send it down, to represent you. The third person, the third person in the Trinity was better, which was black or white. Akagaranta ukusindiswa kwami engazi ukuthi ngizodlula kuphi nakuphi nakuphi, because God has full knowledge of my life before ngiqale. uNkulunkulu into kunento kuthiwa i-omniscience. Akafani nami, mina ngathi ngizokuyisa kimi khona manje masiphuma la ngizokuthatha ngokusekhaya nawe uhlale la ukhululeke. Masiphuma awuyimoto yami esedumo too bad. Mina angazi ukuthi imoto yami ayidumo, wangilanda angazi ukuthi izoduma noma ngiduma. Whatever promise I made, it might fail because knowledge is limited. But God, when He makes a promise, He makes it based on full knowledge. uNkulunkulu uyazi mina ngisoni, but ubhejile lesi soni lesi, I will take him to heaven. If not, I will lose my date. I will have to step down from the throne. For me. I know the Holy Spirit. The third person in the Trinity is in me to secure my ziningi zimwenyola azele zona kodwa enye yazo ile ukuthi uze Paul ngangomoyeni ubeke seals of ownership. What declare ukuthi this one is mine, uthi to the praise of His glory. If ngingayezulwini, it will be to the disgrace of His glory. Uzosembarrass ukuthi uthe uqala uzomsindisa wazofaka isitembu emhlane wakhe noma ekhanda lakhe noma ukuthi wathi is mine, this one is mine. You failed. Akekho la in this speak. You failed. You are a disgrace, God. You are a disgrace. Where is Poland? Where is him?
But he knew the guy is a sinner. Wabheja ngesoni. But he did. And my salvation is on him. Now my God will see to it. My God will see to it. Come hell or high water. Usathana ngangifaka phansi angikhipha angifake angiguqule angishaye noma ngaze angishaye ngecancer angishaye ngani angishaye ngearthritis angishaye noma ngani, but mina I'll make it to God. Ngoba angikwenzi ngamandla ami. Ngangifakazela nina ngoba mina ngale ngisanda kusengizwa mhlambe ye disindisiwe ngaphelwa amandla okukholwa kuphela mina. Aphela nya futhi ngawenza phela ngenza laphelile ngiyayiyeka le. Ngalala ngizovuka ekseni ngitshela abazalwane labo sahlala nabo ukuthi ngiyayiyeka. Ayingiyayiyeka. Angifuni ukuthi lo ngicasha ngingena ngicela umtshele ngoba ngiyayeka. Akho sona ngifuna ukusidla. Ngiyayeka. Ngiyabona ayingiyayiyeka. Angizoyiphinda ngoba ngiyifakaza. Kodwa wafika umzalwane wenza ijoke washumayela edlala. Kodwa lapha endlini before silala wadlala eshumayela elingisela abafundi elingisela abantu balokhathini balokhathi nkathi elingisa uNkulunkulu wamfaki njengechalo yabo ifoni yakho uyiflaka echajeni ikhaya yabona ithi ngaze ngathi wala wabuza manje egcwala ukuze ayagcwala i-charge yakhuphuka yabuya yonke le yabuya yagcwala. So ngalo la uzobona I know for sure angihambi ngamandla no noma umuntu ngenza kahle noma uthini kodwa yonke lonto leyo ayiveli kimi. It is the power